Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikele o bell for ama notification. Ivideo yanamhlanje ingayi lapha na usibonile ngubane odlala ke indawo kaDifa lapha kumkhokha. Usibonile ngubane ungomunye wabalingisi abaphumela obala ngokujoyina iqembu lepolitiki uMkhonto Wesizwe. Ubese bonakala endaweni yaseMandeni la denxa khona abantu umphakathi ukuthi ka uhamba uyobhalisela ukuvota and futhi ke mase kuvotwa uvotele yona iMK. Esikhathele man. Sikhathele. Kodwa ke angeke size sikwazi ukuphumula uma singenza iphutha lokuthi next week singayi ukuyobhalisela ukuvota. Sizoqhubeka nokuthwala idombolo elimanzi. Uyena ke lo yawusibonile ngubane ade eqhuqhumezela abantu baseMandeni ukuthi abahambe beyobhalisela ukuvota. Njengoba sazi ukuthi insuku zama elections ziyasondela, iMK impela iqembu selikhandele nje udumo especially ke lapha eKZN. Abantu impela bakhombisa ukulisupporta. Baningi abantu abazwayo abadumile esibabonile ke belijoyina leli qembu. Nangoke naye usibonile ngubane bebhizi ke lapha ekhankasela yona iMK of which ke indaba ezimnandi laba abasupporta iMK. So ziphela lapha ke indaba ade nguphathele zona, ngizophinda futhi ngibuye nezinye indaba ezishisayo ezitrendayo. Cela ukuthi ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke ulike le video and usubscribe if ungakazi usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.